Dokotela siyabingelela ninjani nonke thina ngapha. Hayi siyabonga kakhulu, siyabonga. Thank you so much for being with us on another Monday. Siyabonga kakhulu. Sikhuluma ngani namhlanje? Ngicela ichaze wena lento ngoba angifuni ukuthi ngiyachaza kanti sengiyona. Namhlanje ke sikhuluma ngendaba ejule kakhulu ethinta umoya ozenza umuntu okuwumoya ofika ebusuku kuwe wena osuke ukuhlasela, okuwumoya ofika ebusuku ube umuntu ove ephusheni ulele bese ngathi lo muntu onayo. Mase uvuka ekuseni bese uba ithunzi elikumbathayo okuba yithunzi laloya muntu elisuke lelo lingasabonakali, bese kuba khona izenzo ezikhonjiswa yileli thunzi obulithola ebusuku. Kanjani na? Ikhona lento yokuthi mawulele uphupha sengathi uyadla, ukuthi ekuseni masuvuka uzinhliziyo isho ngathi ungaphalaza, udla into ecikile kanti Angazi kwenzekani, asisayizwi volume. Dr. Mnguni? Hello? Ngathi umutekile. Fanele unmute wena ngalapho. Kusho ukuthi yes, you are back. Thank you. Ungaqhubeka. sigcinephi? Ngicela uyiqale phansi nje uyichaze ngoba All right. Bengichaza ukuthi lento esikhuluma ngayo idume ngokuthi isilwane okuyinto efika kumuntu ebusuku ele wephupho, aphuphe umuntu wesilisa owesifazane engathi ulele naye, owesilisa aphuphe kungathi ulele nomuntu wesifazane, omunye aphuphe edla. Leyo nto ke leyo ibizwa ngokuthi isilwane ngoba abantu abaningi bayazi kanjalo ukuthi hayi mawuphupha udla noma uphupha unomuntu wesilisa noma uphupha unomuntu wesifazane usuke unesilwane. Sina la kule show kaSithenjiwe leyo nto leyo akusiyona isilwane, kodwa mase sijula kusuke kuganiselwa, kuthola ukuthi ngalethi wena uphila bese kuba khona umuntu ohambayo eyokunikeza intombazane ezoba umfazi wakho. Shuthi ke usekuganisela umfazi ngokomoya, hayi ngokuthi ugana ngokwenyama. Ebusuku mawulala naye le ntombazane, ebusuku mawulala naye intombazane ogana yona. Kube ukuthi uma futhi usubona intombazane ngokwenyama ungasalele uhlaphu, usubona intombazane nansi iyahamba intombazane uyayithanda uyayishela, ngalekhathi sikhuluma nayo uma ube nesigcwagcwa intombazane ikubalekele ingafuni ukukhuluma nawe. Uxawo indaba lentombazane engafuni ukukhuluma nami ngoba phela ngiright, angishoti ngalutho. Uthi le ntombazane enayo ebusuku iyona ekhwelezayo, kokunye ikudedele ukhulume nentombazane nizwane nize nivakashelane endlini. Ngalekhathi senivakashelane lo moya bese uvela uyafika kuwe. Ikhona intombazane la intombazane kube yiyona elala nawe ikubambe kuze kube ukuthi uphaphama ekuseni ukuthi kukhona umuntu ola. Lo muntu ola usediniwe manje ngavakashela umuntu ekugcineni walala zwi ungibona manje ekuseni, okuwukuthi ke leyo nto leyo ke isuke iyenziwe ukuthi uzoshadiselwa lo moya ozozenza umfazi kuwe, uphinde ushadiselwe umoya ozozenza indoda kuwe, ushadiselwe lo moya ozokudlisa,
umuntu uthola ukuthi akaphuzi isidalwa sakhe nje, uzalwe esontweni, uzalwe ekhaya eliqotho elinenhlonipho, kodwa uyaphuza ngale ndlela ukuthi akazazi igama lakhe ukuthi ubani mayesephuzile. Ebusuku wathi elele waganiselwa lobutshwala, waphupha ephuza, kanti ungena idliso, okuyilona dliso elizohamba lenze njani, limenze athande utshwala, ekubeni ubengaphuzi, esokuthi akaphuze, esokuthi akabheme. Lento uyiphuphe. Isiyenzeka-ke manje lento ngoba bekungena umuthi. Lento esikhuluma ngayo ukuganiselwa into ihamba izifike ekuthenini umuntu uyagana umuntu noma uyamthanda umuntu angamazi, ngesimo sokuthi lo muntu umthumelele ngemithi ebisukelele yangena yahlala ezosemthanda umuntu kodwa engazi ukuthi kanjani ilento eyenziwe. Bese-ke kuthiwa-ke hhayi isilwane, athi umuntu ebusuku uma ngilele ngiphupha nginomuntu nginesilwane, behamba umuntu beyomgeza ngey'nkukhu, behamba bomgeza ngey'mbuzi, behamba bomgeza emfuleni, bomgeza olwandle bethi bamthusa isilwane, singasuki isilwane. Silokhu sikhona isilwane, asiyindawo ngoba leya nto leyana hhayi ngoba kusuke kuyisilwane, hhayi noma kusuke kuwamafutha athile, hhayi noma kusuke kuyinto ethile, kodwa kusuke kuthathwe isihlahla okuthiwa umganu. Abantu bayawazi umganu, kunanotshwala kuthiwa ubamaganu. Into ekhona yazo kusuke kuthathwe yona kwayobizwa igama layo lapho labizelwe ekutheni ungabi namoto. Umuntu onalento uyayithenga imoto ishayise, omunye ayithenga ime nje angazi emeleni, omunye umbone esebuya nebhethri, usethwele ibhethri ngesandla, imoto isimfele, omunye usephethe isipakpawu sapetrol, imoto isiyimile endleleni. Ukudalelwe noma ukhulunyelwe ukuthi akaganiselwe ini inhlupheko ukuthi angabi namoto, omunye aganiselwe ukuthi nje angasebenzi indawo, thola umsebenzi oxoshwe kusasa, omunye awuthola umshado ubhidlike kusasa, ngesimo sokwenziwe ukuthi angabi nalento esuke ifuna. Ngithi-ke mina namhlanje ukuthi isilwane isilwane impela, kodwa kusuke kuyiwe esihlahleni kwaganiselwa lento yakugana eyakho. Yingakho-ke behlulaka abantu nenyanga sezalapha zazahluleka beze bethi abelungu lento isekhanda, hhayi ngoba ikuwe, kufunakala uyolulekwa ingqondo noma uyolashwa ngokwengqondo, lento ebusuku ungayiboni. Omunye kuthiwa imenza lento ngoba wahlukunyezwa, mhlawumbe uhlukunyezwa umthanda, so yingakho ephupha kanje. Omunye wadlwengulwa, lento yingakho kuyenzeka nangalokho. Kodwa namhlanje sizothi kungenziwa yilokho, kodwa likhona ibulawo elinjalo. Ngicela ukuma-ke, ngisazoqhubeka, ngicela ukuma okwamanje, mhlawumbe uma ikhona imibuzo siqhubeke siye phambili. Hayi, uGugu Khumalo uthi ngike ngizwe kuthiwa uma uphuphe kanjalo kumele uvuke uphuze umchamo wakho wasekuseni. Ngabe kuyasiza yini baba lokho? Ukuphupha bese uvuka uphuza umchamo kusuke lwa umuntu ophuphe ngingasho ngithi ngoba umchamo usubulala lo poison osukungena. Ngingasho ngithi kuyasiza, kodwa inkinga enkulu ikula ekuphupheni njalo. Mina ngikhuluma ngento eyenzeka njalo kumuntu, ehlala njalo ephuphe nomuntu ukuthi-ke lapho ngeke usebenzise umchamo, kodwa kufanele kube khona indlela ozamayo uyisizoba lento iyakwakhela ukugcwagcwa futhi iyakwakhela ukuthi into zakho zingalungi ngoba yonke into ezamayo lo moya uhamba phambili kuwe. uDr. Shakes, wena Dr. Shakes ave ukhohlakele. Uthi uDr. Shakes, how is it different from wet dreams? Shuthi uDr. Shakes insizwe ethanda ukuyidlalisa-ke mina ngabe isukile le yodwa njengo-Okapa. Ama-wet dreams akawachaze kancane ngoba kusho Sisi ngicela uSintu khona ngizoyizwa kahle. Uthi how is it different from ama-wet dreams? Ama-wet dreams yila basuke bephupha khona
belele ney'ntombi zabo abay'thandayo nezalukwazi abay'thandayo. Kuthiwa ijwayele ukuhlasela abafana laba abayi-youth abasuke sebefuna ukushaya itorotsoro kodwa benganay'ntombi. Ubulele nentombi. Thina-ke ngesintu sazi ukuthi izibuko. Umuntu ushawa izibuko. Ukushawa izibuko kuchaza ukuthomba. Umuntu makuthiwa uyakhula usengene ebudaleni uyathombe aphuphe engathi unomuntu kanti usuke ezothonjiswa. Leyo nto ke leyo isuke ichaza ukukhula njengoba intombazana mayineminyaka elako-12 isuke ingakayi endaweni yayo. Kunesikhathi la khona engena khona esigabeni sokuthi useya endaweni yakhe bese kuthi usekhulile enzelwa kamasiko athile. Nomfana-ke kube njalo engithi lokho akumele kwenze njalo. Uma kuzohlala kwenzeka njalo usunebulawo ngoba usuzoba nani nesidifazaneni noma usuzoba nesidina ebafaneni ugcine ngampela kungalunganga lutho. So ngiqonda ukusho ukuthi akunankinga lokho kuyisiko kuyenzeka kuyimvelo kodwa uma sekwenzeka njalo isuke isiyonakele indaba okuchaza ukuthi wena usuyakhula usunguleyo. Nangu Ndlovukazi ethi nje yenzekile lento today ekuseni ngilele I'm so hurt. Ungam-advise kanjani umuntu eyenzekile kuyena? Kodwa njengoba sikwi-lockdown nje abanye I'm sure yenziwa nawusawoti ukuthi abantu babo vele abekho balokhu kwezinye iy'ndawo. Kodwa kumuntu othi yenzekile kuyena wangawuphuza nomchamo kodwa Nkosi yami Ndlovukazi. Ube ubusuyaze umchamo ubuzovuka uwuphuza. Ungam-advise uthini umuntu othi uyalufuna yena usizo iyenzeka kuyena? What are the steps to take? Kufunakala ayekubantu kahle kahle asigqugquzeli kulolu hlelo lasisithendiwe ukuthi abantu abaye enyangeni kodwa siziyaqwashisa ngezinto ezenzeka eziyisintu nezinto futhi ezidinga imithi yesintu nezinto futhi ezidinga imithi yesilungu siyaqwashisa nangazo impi isuke ithinta zona. Uma umuntu uphupha elele nomuntu ekuseni kuza lo muntu lo osuke egadlwa efakwe isilwane esizomela izinto zakhe kufunakala asukume ayothola into ezomsiza njengoba bekhuluma ngemichamo ekuphuzeni engakwenza lokho kodwa bengithi mina kufunakala kutholakale into yokususa lo moya uvalwe futhi lo moya uma uzovalwa awuvalwa okuthiwe lapha uyinyanga noma umthandazo mawuyini. Kunabantu abathile ofunakala ukuthi sikujule noma kujulele ukuthi usizakala kanjani kule nto ngoba ayiqhamuki le nto ngomoya nje odlulayo kodwa isuke iyilumbu futhi iyibulawo. Omunye uyahamba ayohlinzwa kuthiwa unamatshe eswini, omunye ayokhishwa isibeletho, omunye ehlupha kakhulu abantu besifazane abathi amanzi njalo imele umuntu wesilisa aphume amanzi okuchaza ukuthi-ke ayikho indoda ezohlala kuwe. So lethi uma isikujwayela hamba uyovala. Iseluleko sami sithi hamba uyoyivala lento bese uthola into ewuyicleaner ngoba ihambisana nebhadi futhi ifika nethuzi futhi iyisichitho kumuntu wakho osukuthandana naye ngoba uvele uyabonisa ngathi wena unomunye umuntu ungenayo. Akusole ukuthi ukhona umuntu wena onayo kanti awunayo ile nto ikubambile. Eyi kunzima bathakatha engabe bafunana emhlabeni. Mangabe kuwukuthi umuntu wakho mhlawumbe uyambona ukuthi unayo lento kodwa yena akaboni isidingo sokuthi athole usizo. Wenza kanjani mekuwukuthi uyabona ukuthi hayi ngeke umuntu wami udinga usizo kulento kodwa yena uthola mhlawumbe akaboni ukuthi udinga usizo. Uyakwazi ukuthi uhambe uyomfunela usizo yena engekho? Noma yena umuntu wakho mhlawumbe kuwumuntu wakini noma umngani wakho.
yebo. Uyakwazi ukuyomfunela usizo engekho ngoba lento iyenzeka lento umbone umuntu imbamba. Omunye umuntu iyambamba lento emini, uyabhaka uhleziwe nje. Umbone umuntu uselele, ukhuluma yedwa, usenamba ithuba bala. Nini kabhaka. So niyakwazi ukuthi lo muntu nimsukumele nithole into yakhe. Umuntu ulahlwa ngento yakhe akayigqoke. Bese-ke iyalunjwa lento-ke iyakhiwe-ke ukuze izobaleka leya nto ekuye ngoba kusuke ngampela kukuganiselwa ngezilwane ey'suke zifikela zinjengomoya. Into kama isuke esihlahleni iza kuwe isihlahla iba isilwane ngoba ubona ukuthi ebusuku uma uhamba endleleni uthi uyagoba kodwa ngathi khona umuntu ogobayo, uthi uyaluleka ubona khona umuntu olulekayo. Uma usondela naye ngathi uyasondela kusuke kungemuntu kodwa imvelo ngoba iy'hlahla nazo zinjani ziyaphefumula. Ingakho-ke bekwazi abantu ukukhuluma esihlahleni esizokukhiya, esizokubopha noma esizokwenza ngoba nomuntu noma ethi mgani angishadi uyahamba emganini yocela ugani, acele emganini cela ugani anikela enze zonke izinto eseyahamba. Ngisho ukuthi-ke yini ofunakala niyisukumele uma niyibona kwelinye lelunga lomndeni noma komunye umuntu oyithihlobo noma owumngani ukuthi-ke njengoba imbambe lento asimiyele kumuntu ngoba bakhona abantu abanenkani ebabamba lento bengafuni ukuthinta kwami kwani athi umuntu hayi ngi-right nje mhlawumbe ngizothandaza noma hayi kuzoyiphelela ukuthi ziyonakala into zakhe. Omunye limbamba alale driver enze ingozi. Omunye ethi uyadrayiva uphathi nokudrayiva enze ubuthongo sobufika nje esikhaleni engazi ukuqhamukaphi ilesi silwane sizomvala noma sizomphazamisa ukuthi enze ingozi. Yo, kodwa Nkosi yami abathakathi engabe siyobavalelaphi bona bodwa. Uthi uQueenzy molweni siyabonga ukunceliswa ngolwazi. Ngicela ukubuza ilapheka kanjani lento? Lilapheka kanjani leli bulawo? Mina ngifuna nokubuza ukuthi njengoba uthi uyakwazi ukuyokhuluma esihlahleni samaganu, angithi amaganu ikona la wenza amarula cream le utshwale obuphuzwayo. Ngingakwazi uyithekela ibhodlela le-amarula ngikhulume nalo uma ngabe singekho isihlahla ngasekhaya. Bakithi cha siphathwe lo omunye umuntu la uhlelo ngicela nje abalaleli nababukeli bohlelo lethu bengadinwa ngoba kubuye egazela kumina. Cha lento iyalapheka kodwa akusibona bonke abantu abajulele ukuyelapha. Iy'ngane zabantu izimithi isiwe ngale ndaba yesilwane. Abanye balaliwe ngale ndlela elisilwane okuthiwa siyakhishwa. Akusiyena yedwa, akubona bonke abantu abakwazi ukulapha lento, iyabehlula nabo. So bengifisa ukuthi ngisho ngithi iya kumuntu onolwazi layo, umchazele, umbikele ukuthi cha kunje kwenzeka kanje. Uma ungisiza ngifisa ukuthi wenze kanje. Ngikholwa ukuthi-ke lapho uzokhona ukuncedakala. Kodwa ungayi kunoma ubani, lokho ngiyakusho ukuthi ungayi noma kubani, kodwa usizo lona lukhona. Uyakwazi ukusizakala, uyakwazi ukuphumelela enkingeni esuke injalo, kodwa bambalwa abantu abayijulele ukuyazi. Yingakho sikhuluma ngazo lezi zinto nala ukuze wonke umuntu abe nolwazi futhi aqaphele uma kuthiwa lento uyayilapha. uGugu Khumalo uthi if uphupha ubelethe ingane or uyidlalisa kusayiso yini isilwane abakufaka sona ephusheni? Mawuthi uphupha ubelethe ingane noma uphupha udlalisa ingane, kungabe kusayiyona indaba yesilwane naleyo? Ukuphupha ubelethe ingane nokuphupha ingane nokuphupha uteta umntwana kusuke kuchaza ukuthi ubelethiswe ngalesi silwane, uganiselwe ngale ngane. Ngalena-ke iyona-ke ezokhula ihambe phambi kwakho, iyona ezokhula iyone into zakho. Usuke unikezwa sona isilwane ubelethisa ingane.
Hayi, bangathi kunzima. uZinhle Shoba uthi lo moya osuke uze kuwe usuke uthunyenyiwe noma uyazifikela. Into esuke uthunywe abantu noma into ey'fikelayo nje ngoyibhadi lakho. Uma uthi uyahamba uzwe zakho kungathi ziyaswaxa noma uzwe ikhanda engathi liyasinda, kusuke kuwumoya lowo odlulayo. Mhlambe la uhamba khona kwafela umuntu khona wena ubanjwa umoya lo, kodwa into ezophela. Okunye ubukwa yinto wena uyiboni, mhlawumbe ubukwa inyoka, ubukwa imfene noma ubukwa yini, kodwa wena usuke ungayiboni. Bese-ke uzwa umzimba wakho usile, okuchaza ukuthi leyo nto leyo isuke injani, kuyinto edlulayo. Kodwa miyenzeka njalo kuwe isuke ithunyelwe. Kokunye ayithunyelwa ngoba ithunyelwa, mhlawumbe kuthathwa iy'mpahla zakho zayofakwa ethuneni lomuntu owafa engaganiwe noma owafa engaganile, kwafakwa lapha iy'mpahla zakho. Uyena-ke lo muntu okubambile. Ayithunyelwa-ke leya, yenziwe nje ihlezi kuwe nje unomphela, yenziwe kanye kwaphela. Ethunyelwayo ingafika namhlanje masekhathele ukuyithinta ingafiki, aphinde akhumbule iphinde ifike, uyayithumela lo muntu lo. Umefa loya muntu ayisenzeki ngoba beyithuma, kodwa into eyenziwe yarejistwa kuwe. Noma engafa noma engangafiki ngoba wayenza wena uyazi ukuthi iphi. Ikhona indlela yokuthi uyiprevente nje before ize yenzeke ukuthi nje ngiyayipreventa noma ngiyayipreventa ebantwaneni bami, ngifuna nokuthi uyayifaka nje afike beqinile ingangeni. Ijulile sisi leyo nto, njengoba uyithinta nje ijule ngendlela emangalisayo, kunzima ukuvika. Kungcono ukuyilapha, kunzima ukuyivikela ukuthi engathi ingangenzeka. Njengoba ngiphila nje, mhlawumbe sebecaphuna iy'nyawo zami, bahamba nazo bayoy'faka ethuneni noma fake emganini, angazi mina zonakala izinto. Kodwa engingakusho kufunakala uma usuyibona yenzeka uyelapha, ngoba ngeke uyivikele ngoba yinto esebenza ngomoya. Ukwazi ukuthi ungathi nje ngiyavimba ukuthi lo moya lento ingangeni, kodwa uma sikungene la usukuma khona ukuthi uhambe uyoyivala. Kwaze kwanzima. Umuzi Ntombela umfana lo uthi lento iba nolaka kakhulu uma ibona ukuthi ufuna ukuyisusa. Uzolala usuku olulodwa olulandelayo uzowubuza umuzi onotshwala. Lento ibuhlungu ngoba ishintsha nobulili bomuntu. Sengiyagcina la Mnguni. Ngicela ungibulale kunokuba ungishadise nesilwane. Eyi, shuthi uyayazi uNtombela lento ukuthi inzima kanjani. Uthi nje kungcono umuntu umbulale kunokuthi umshadise nesilwane. Uqiniseke ukuthi ishintsha ngisho ubulili bomuntu, umuntu ayibone esewobunye ubulili kanti ufakwe lento. Phela not literally ukuthi avuke ama-aphula amabili nobhanana. Sengisho ukuthi nje ya, kungcono kuchaze wena. Bakwethu, chabo, into edala umuntu ashintshe ubulili, lento ngendlela enamandla ngayo phela ile iyakwazi ukuthi ungowesilisa uphuphe wena ulele noma umuntu wesilisa. Iyona-ke edala ukuthi ugcine manje usushintsha manje wena indlela yemizwa yakho ingaseyona indoda, igcina imizwa yakho isiyini, isiwumuntu wesifazane, ngoba loya muntu ofika ngephupho ufika abe indoda kuwe, afuna ukulala nawe wena uyindoda. Kokunye owesifazane aphuphe owesifazane omunye elele naye, agcine manje esengaseyona umuntu wesifazane ngokwemizwa, agcine sinemizwa yani yomuntu wesilisa, ngoba le ifika izoba ile nhlobo efuna ukumshintsha. Mhlawumbe uma ngowesifazane aphuphe yena omunye wesifazane lele naye, bese yena-ke manje imizwa yakhe imtshela ukuthi
kunga-right mengalalwa omunye umuntu wesifazane nalo wesilisa naye aphuphe engathi kungangcono mengalala omunye umuntu wesilisa ngoba lento yenzeka ngephupho bese eqala-ke umuntu eshintshe kuyenzeka lokho kakhulu futhi siyadibana napho sizinyanga ukuthi athi umuntu angilali indoda esho nayo eyindoda nowesifazane ngokunjalo ngalathi asifazane omethi ngiphupha imfene noma athi ngiphupha inkawu noma ngiphupha inja ifuna ukulala nami okuyinto le isuke izongena izokwakha ini isichitho nento esuke izobulala ikusasa lomuntu ngoba lento mikubambile Ha, iyathusa lento. Usakhona Mnguni? sikhona uSiphamandla uthi akekho umuntu ophupha elele nesilwane, kepha isilwane siziveza ngesithombe thizeni somuntu omaziyo okanye sibonakale ngezimpawu njengokuphupha ulele nendiya. Ungakwazi usichazela lapho ngoba abanye sebeyitshela ukuthi mhlambe ngempela uphuphulele nesilwane, ubulele nenuni, ihoho thizeni. Ukuthi uphupha ulele naso isilwane literally noma uphuphe ngathi ulele nomuntu ophilayo omaziyo njengoba echaza uSiphamandla ukuthi inkathi uphuphulele noma nendiyo. Ngaphandle mekuthi vele phela umuntu omaziyo naye mumbi ngathi kungenzeka-ke nalokho. Cha bengithi-ke lapho ngisazoya khona njengoba indlela iqhubeka ukuthi njengoba sikhuluma ngokuganiselwa umoya sikhuluma ngomoya phela ozenza umuntu vele futhi-ke hhayi ukuthi ugcina ngomuntu njengoba ngeke ngabeka ukuthi uyaphuphulele nenja uphuphulele nenkawu uphuphulele nakho konke okuzilwane kuyenzeka lokho kodwa lo moya uba umuntu phela awubi umoya cha kuba umuntu ofikayo uzombona ngqo elala nawe uzombona futhi ekunikeza ukudla kokunye futhi ezokunikeza mhlambe into ephuzwayo okuchaza ukuthi-ke kusuke vele kuyinto osuke izenza umuntu kodwa umoya ngoba phela mawuthi masikhuluma ngokuthi lento uyayiphupha ichaza lokho phela ephusheni vele ubona abantu ubona izinto ezisuke zenzeka usenyameni kodwa zisuke zenzeka ulele ngokomoya ngaleyo ndlela-ke yingakho-ke sifisa ukusho ukuthi isilwane sikhuluma ngaso lesi umoya kodwa uyaba isilwane wona sivele nje sinjengoba sinjalo isilwane sivele isilwane sinjengoba sinjalo kodwa sisuke sizofaka leyo nto kuwe okufunakala ukuthi yona into zakho sisuke sizophusha lowo moya ufuna ukuphile kuwo abantu bekunyanyiso kwenja mawunomonelo waqhamuka kubantu bemali behlakazeka kade behlelelo ungafika bevele behlakazeka ngoba sekufike ini inja hhayi ngoba uyinja umoya walenje usuke uyiphupha ulele naye. Hayi kwaze kwanzima kuthi ungafaka iviniga nesawoti uyahamba umthakathi so kutsho you can threaten to ke ukuthi enze i-reverse ke lento yasawoti noviniga abantu bavuke beshayiwe beyiyo yonke into lento esidumile yasawoti noviniga kungabe iyamveza ngempela umthakathi noma nje cha sisi nabalaleli nabathandi bohlelo ngifuna ukuyichaza lento ukuthi abantu bahluphekile futhi abantu into ezobasiza bagijima bekuyona bengabe besabheka nokuthi izobasiza noma ngeke izibasize lento ekavinika nosawoti iqale ngathi thina ziyoni ukuthi masiyothanda nomuntu kuthiwa buyisana amanzi buyisana ibhakede buyisana ispirit buyisana usawoti buyisana uvinika lento siyifake ibusiswe isiwasho leyo nto le isuke manje ingenayo igaranti yokuthi izoyenza leyo nto bangeziyenza kodwa ngoba sisuke siyenza ngokuncika emthandazweni bese siyayenza bese kuthi lapha abafana abaphuma kithi eyoni abahamba bodayisa iyiwasho sebebonele nathi siyenza ngomthandazo sebenze njengoba engathi manje isiyisiwasho
umuntu noma kanjani izomsiza lento ekugcineni ingenzeki leyo nto le ngoba laphana suke kuwuhlelo oluthile lokuthandaza ukuthi akufakwe lento bese bethi bona hayi lento ibamba umthakathi lento ibamba indoda lento iqeda icorona lento yenza yonke into cha akunjalo abantu abasibukayo njengamanje abayiqaphele lento bengayenzi futhi bengayilandeli nokuyilandela ngoba izodlala ngabo uvinika awumbamba umthakathi uvinika ulapha isilonda kumuntu ngaphakathi into okwakuthiwa makuqhamuka isipoki akucashune yona kuchelwe sibaleke kwakuwusawoti so-ke abantu abangangeni kulezi zinto ngokuzwa kushiwo abalalele belandele kahle ukuthi kwakunjani nomthandazi olapha ngeziwayo uyathaka akamane ethathe nje uvinika uyayithaka leziwasho zakhe ukuze zenze lento esuke ifunwa umuntu yilokho engingakusho njengamanje. Siyabonga kakhulu indaba yavinika. Umncedisi wohlelo initiative uthi ngingomngani sisola engathi umyeni wathwala ngalo leli bulawo ngoba indoda ayisamthinti kodwa ebusuku lesi sigora siyafika ebusuku simenza ihlofihlofu. Ingabe engasizakala yini? She's in Sandton. Kuyenzeka ukuthi umuntu wesilisa oshade naye noma othandana naye athwale ngawo iy'lwane zakhe zifike zilale nawe. Ngithi le nsizwa ke ihamba phambili besizokhuluma ngayo leyo nto ngomsombuluko kodwa ngizoyiphendula kamanje kodwa ngomsombuluko sobe sikhuluma ngayo ngoba uzwa kuthiwa kunabantu abama-bless abathi nama-bless abathanda iy'ngane ey'ncane abazenzela yonke into leyo nto leyo ayisuki ekuthenini uthando kodwa umuntu usuke ondlela isilwane sakhe umfazi ngoba isilwane zihamba zibe u-2 kufanele bekhona indoda nomfazi so uma ungenawo amandla okuthenga kokubili uthenga ngokuyi-1 bese utshelwa ukuthi lento kumele uyifunele umfazi ozogana lesi silwane uma ungakwenzanga lokho lento izolala umfazi wakho izolala naye wena awuzukulala nomfazi wakho yilento ezolala naye so ngomsombuluko sizobe sikhuluma ngalento yesithwalo ukuthi isithwalo sobe sikhoneni kusona cela ukuthi ngiyedlule ngoba sobe sipha kuyo kakhulu ngomsombuluko siyiqaqisa kodwa kwamanje ngithi engasizakala lo oshoyo ukuthi sengathi kuthwele ngaye engasizakala ukuze impilo yakhe ibe ngoba ufana nomuntu ofile lowo muntu lowo uma njengamanje la indoda angayazi ephusheni ebusuku uyafana nomuntu onjani ofile ofuna ukuthi asizwe ancedwe ngoba iyangena impela imali la ekhaya kodwa khona ohlukumezekile. Yo, kwaze kwanzima. Uma uphuphe uzungezelwa izinja. Nango-ke uV Prince Mthokozisi Sangweni ubuza ukuthi uma ungabe uphupha uzungezelwa izinja kusuke kwenze njani? Kukabili-ke la ngiyabonga nje ukuthi abathandi bohlelo lwethu bafaka imibuzo ngoba basivulela. Izinja zikhanyisa ukuthi uyafunwa. Amaphoyisa mefuna umuntu olahlekile noma umuntu ofile noma efuna isigebengu athumela izinja zikwazi ukuthi zimthole lowo muntu lowo. Mawuphupha uzungezwa izinja kuchaza ukuthi-ke usuke ufunwa umuntu othile noma ufunwa amaphoyisa ngamanye amazwi khona into ofunelwa yona kodwa mawuphupha zikuluma usuke unesichitho esisuke sifaka kuwo kodwa mawuphupha zikuzungeza khona umuntu osuke kufuna kambi hayi kahle Khona okukuzungezayo okusina kukujeqeza. nakho injalo indaba. Uselu Umkhize uthi if uphupha umuntu osashona kodwa futhi kungathi kushoniwe futhi kusayiso isilwane. Muphupha umuntu osashona kodwa kungathi makushoniwe manje kusuke kusayisona yini isilwane? Akusona isilwane umthwebulo usuke lo muntu lo athwetshula akusona isilwane. Okunye-ke sis ngiyacela
laleli bethu bachazele ukuthi uyeza umsombuluko wamaphupho lapho nakhona sizobe sithi nje iphupho lakho lisho sikuchazele okwamanje ngicela sidile nale yesilwane yes umsombuluko wamaphupho sizoba nawo mhlawumbe sizocela ukusisa senzele noma 2 hours ngalelo langa iphupho noma bayiliphi sobe sikuchaza nje ayikho inkinga omunye umsombuluko yebo number 1 uSizwe Mazibuko uthi ngizwa kuthiwa isilwane sinesikhwele uma sikhona silala nawe asifuni ube nomuntu othandana naye yenza sure niyahluka senza sure ukuthi niyahlukana iqiniso yini lelo ukuthi isilwane siba nesikhwele ngichazele siqala nje ukuthi isilwane asimfuni omunye umuntu uthola umuntu ukuthi muhle uphelela ayikho into engenayo uyasebenza muhle nje kodwa indoda ayikho ngoba nasi isilwane indoda imani ingafika namhlanje inhliziyo ixhefika omunye akanankinga ndawo kodwa intombi ayikho inele ngafika intombi kuxatshwa yilesi silwane uthi mayisayedwa silale naye okuchaza ukuthi ke noma intombazane ingafika kodwa ngeke azalale nayo isilwane sizolala nayo solala naye simiyeke yena sokuchaza ukuthi intombazane ihamba ixayo unjani lo muntu ongilandana le ekhaya jike futhi akasayenza ngilandele yona sesifikile isilwane so ke sinesikhwele impela kunjalo futhi ke siyabhidlisa uzogcina ngokuthi nje hayi wenze kahle wafika kuphele kanjani nasi isilwane bambili kwaze kwayinkinga usabelo mhlungu ngicela nje ukusho ukuthi amanye ama-questions ngizowaziba ngoba nje wayesechazile udokotela wethu ukuthi okunye sizobe kukhulunywa ngakho next week nelanga lamaphupho liyeza la sizobe sichaza wona wonke amaphupho okwamanje ngizozama ukubheka imibuzo eqondene nalento yesilwane kuphela ukuze singaphumi endleleni isitimela singaphumi kujantshi usabelo mhlungu ukuthi ngicela ukubuza ukuthi amasalamuzi mengabe esithengisela imali asinika izilwane yini ngendlela thizeni ungabe uyothenga amasalamuzi lawo ekuthiwa azokulethela imali kuyenzeka yini ukuthi usuthola isilwane ngendlela obungayiplanile angiqondi kahle amasalamuzi asuke ethengiswa kuphi labantu abaye bathengisa imithi yokuthi uma ungabe unalo muthi uzowina ilotho uma ungabe unalo muthi uzoba nekulethela imali uma ungabe unalo muthi uzoba nento ezokulethela imali ebhenki ngenzeka ukuthi uthenga isilwane kodwa wena wazi right sengiyayiqonda ke manje hayi usukuthenga zona izilwane lezi ngoba omunye uzothi lento izokulandela imali kanti uhlulekile ukuyikhanda bese uyajika lento besilwane kuwena uzokulande zona nje futhi ke awukho umuthi olandela imali ebhenki awukho umuthi ongangenisela imali endlini awukho izilwane lezo esuke zizolandela leyo mali ziyifake lapha esingazi-ke noma kuyenzeka yini ngempela kodwa besichaza ukuthi ke usukulande zona izilwane ngomsombuluko wokuthwala nizoyizwa ke indaba next week Monday sobe sikhuluma ngokuthwala uNelson Mhlongo uthi uma uphupha ngilele nomuntu kodwa ethi engakalifaki achame kuyenzeka ke lokho na kwi real life umuntu engakalifaka amana achame inkinga zethu sabantu besifazane asikho kodwa lapho uphinde uphuphe umuntu ekunika intambo emnyama uyibambe kathathu kodwa egcina engakunikanga mayethi uyakunika avesane akhulume izilimi I think it's more relevant le yakho ukuthi umuntu mengabe uphupha ulele naye kodwa ethi engakalifaka achame ngicabanga lapho isichitho kodwa likhona idlozi elilwayo nalesi simo lo moya ukhona uyaphila kulomntwana kodwa ikhona idlozi elilwayo naso ngoba lento ithi lifuna ukwenzeka livala kodwa lento ikhona kuye iyamakhela isichitho le ntambo emnyama othi uyayifaka lo muntu amanashaye ngeli bokuchaza khona ukuthi ukhona umoya kodwa khona idlozi elilwayo
yini lisuke likhulumisana nalomuntu ozoganga ngaye. Kodwa lo moya unjani ukhona, ngeke ethi yena ngimsula ledla yikho kimi ngoba nayi phela iyafika kuze kuvunyelwane ukuthi khona ezokwenziwa masiyenziwa lento aphelelwa amandla lo wesilisa, okuchaza ukuthi ke isuke ikhona kodwa khona idlozi elilwa nayo ukuthi ayingenzeki. Hey, umnandi uba nedlozi elihle. Ugogo Khumalo futhi uyabuza ukuthi nami okugcina lo kusuke kwenzeke kusuke sekwenziwa yini ukuthi uma uzama ukuzijabulisa nomuntu othandana naye ivele iwe into yakhe, but uma nisapotozana ime kodwa makumele yenze umsebenzi iwe bhu phansi. Iyavuka menisapotozana kodwa mase kufanele lingene endumisweni hawu bhu phansi. Lowo muntu lowo into yakhe ibuhlungu ngoba wakhiwa. Ukhona umuntu athandana naye wasemkhiye ukuthi angajabuli kwenye indawo. Omunye ukhiya yisilwane lesi, thola ukuthi isona esisuke simkhiyile ngoba isilwane basikhuluma ngaso nje sisebenza ngento eziningi. Simkhiyile ukuthi angajabuli indawo. Ubona ngani kumehluko ukuthi ukhiye isilwane noma ukhiwe intombazana. Uma ukhiwe intombazana ethizeni umukuyo uba kahle, kodwa uma ukwamanye amantombazana ubi kahle, ubona lapho ukuthi ngikhiwe intombazana. Kodwa uma ukhiwe isilwane kuwo wonke umuntu la ufika khona nje ufike wenze lento yakho ivele ingaphumeleli into sokuthi uyayenza ngoba ukhiwe yini isilwane. Kokunye kuyenzeka ukuthi kini ukhona umuntu ofuye umkhovu noma ofuye utokoloshi, iwona lo vala nonke la ekhaya ukuthi obhuti bakuloya muzi bayabiwa, obhuti bakuloya muzi iy'ntombi ayihlali iy'ntombi, osiba loya muzi abagani, kanti ubaba wabo noma umkhulu wabo nomgogo wabo ufuye isilwane lesokuthiwa utokoloshi. Ngoba notokoloshi nesilwane nomkhovu into eyi-one. Kuyenzeka umkhovu uma ufike walala nawe ungalungelwa yilutho, kuthiwa umuntu akaphumeleli kanti unotokoloshi, kodwa ngomsombuluko wesithwala sizobe siyikhuluma zonke lezi ndaba. Eyi kwanzima. uPhakimpi Mnguni uthi ngicela ukubuza ukuthi ikhona yini indlela yokuyigwihela isilwane noma ukugwihela izinto ezifana nezichitho. Ubeseke wakhuluma ngakho ubaba uMnguni, kodwa nje ngizocela ungiphindele just in case kukhona abanye abangenile usukhulumile naye ukuze singabe sisayiphinde ukuyi-explain-a leyo ukuthi kuyenzeka yini ukuthi ukwazi ukugwihela. Yebo, lento awukwazi ukuthi ungayivikela yona ngoba ayenzeki ngalesikhathi wena owazi ngaso ukuthi izokwenzeka. Ngalesikhathi lesi wena uyihambele uyikhululekele bayaqala bayakwelapha. Akekho umuntu owazi ukuthi uzoba nesitha nini ngoba njengoba siphila nje ziyaqhubeka iy'nsuku ziyanda nezitha. Uyovela aqhamuka umuntu athi hhayi sesixabene, athi ngizokubamba, avele athathe lento le akuloye ngayo. Akithi bungayivikelanga ngobungazi noma ungayivikela manje ngelinye ilanga kuzovela kwenzeka enye into, kuqhamuka omunye umuntu enze ngenye indlela. So awukwazi ukuyivikela ngoba impilo iyaqhubeka. Lo moya esikhuluma ngawo nesichitho awukwazi ukuvikela, kodwa uyakwazi ukulapha mase kungena. Into okwazi ukuthi mase kungena njani uyilapha. Into ongayivikela nento ongayivala isibhamu, ngoba isibhamu uma siqhuma singena egazini kuphela siyenze enye into. So uma ufake into yokusivikela kungcono, uma ufake into yokuvikela ukuthi uma ngeqisiwe ngishaye ngombhulelo kufanele ungasebenzi, noma uma ngidlisiwe kumele ngiphalaze manje, noma kumele kufe isitshe engifakele kuso umuthi, into le engenzeka. Kodwa into eza ngomoya awukwazi ukuthi ungayivimba, uyayivimba uyisuse uma isikhona kuphele kanjani. Cabanga ukuthi kuyazwakala. Umfanelo Umuzi Ntombela uthi sisithenjiwe emabandleni esimanje abafundisi nabathandazi abanye bayakwazi ukuthi ukhulekelwe ixoxwe indaba ibe isiyahamba kodwa kuya ngomgcotshwa
kuya ngomgcotshwa kaNkulunkulu ngebandla aphiwe wona, ngamandla aphiwe wona, I think. Amabandla manje uthi ayakwazi ukuthi ayikhulekele. Ngabe iyakwazi ukuthi uye emabandleni bafe bayikhulekele abefundisi bayikhiphe bayikhisele. Bayakwazi sisi, asisho nje lokho ukuthi bayakwazi, asingasho abakwazi, bayakwazi. Futhi-ke njengomuntu okhuluma ewumholi, ngiyayazi le nto iyenzeka. Umkhulekela umuntu libaleka idimoni, into eyenzakalayo leyo. Nakuba kukhona-ke abadlala ngakho, kukhona abadlala ngakho. Athi umuntu ukhipha amadimoni kanti kudlalwa ngathi, kwenzela ukuthi sibone ekhipha amadimoni kanti ufuna imali. Kanti akawakhiphi ngoba wakhipha, ufuna ukuthi sinikele ngoba simbone ekhipha amadimoni. Kodwa sikhuluma thina abantu bekhulekelwa, ziphume zibaleke izilwane ngempela, ziphume zihambe. Omunye athi ngikhulekeliwe kodwa ngithe mase ngilala ebusuku ayibange sabuya lento, okuchaza ukuthi ibalekile. Bakhona-ke abenza sengathi banezilwane bengenazo, kanti kwakhiwa indlela yokuthi kunikelwe kakhulu. Ikhona into enjengale ngoba uzohamba omunye umuntu athi kwathiwa ohleleka sisithenjwe lento iyaphela isontweni ke ngeke khona afika kukhulekele ingapheli. Athandazwe kuthiwa kanikele imali engaka, anikele ngoba ukunyanga manje namasonto lawa sekuyafana. Uyafika lapha kuthiwa ngeke uthole into ezinkulu ukhipha imali encane, khipha imali nawe, khipha imali enkulu uzithola into ukuze nawe uthole okukhulu. Sekuyafana ngoba nasenyangeni uma ufika kuthiwa 6,000 into ezokusiza. Nasontweni uyawukhipha 6,000 ngokuthi uyacela kuthiwa sizokhuleka ngegama likaJesu kuzokwenza, kodwa nawe tshala encekwini yenkosi, utshala imbewu. So yingakho-ke ngithi-ke kwakwenzeka impela, namanje bakhona abasekwenzayo, kodwa bakhona abanjani abadlala ngakho ngoba befuna imali kubantu. Thina inyanga nathi apha futhi siyazelapha izinto ezinjengalezi, kodwa futhi bakhona abadlala ngabantu benze ngathi bayabelapha kanti bafuna imali, hayi ngoba bebelapha ngempela. So umhlaba njengamanje uyabhubha. Yingakho siye silibonge uhlelo lasisi ngoba sizokwashisa la, asizili ukuzoyiveza ukuthi njengoba ngiyinyanga ngomnguni nginemali eningi, nginey'moto, nginabafazi abawu-9 noma nginani. Cha, sizokhuluma nento ethinta wena mlaleli wethu, nento ethinta isihlobo sakho, nento ethinta umngani wakho ukuthi sizakala. Asizili ukuzokhuluma ukuthi sinani, sizosiza abantu. Uyethu sisi bengithinta eceleni athi asizeni izwe lakithi ngoba abantu bayabhubha ngenxa yokusela ini ulwazi. Okuchaza ukuthi-ke uma unethuba lokungena kulolu hlelo lwethu, ngena utshele nabanye, ufake nabanye ngoba la kuzokusizakala ngisho umuntu wakini. Ongenzeka omunye usengene kuyo le nkinga le, kodwa ngoba uzwile wena sezokwazi ukuthi asizakale. Kuningi esisazokhuluma ngakho okuze kuthinte ngisho nawe uqobo ngoba khona basibukayo njengamanje abangakathintiki, kodwa iyeza into ezobathinta athi nami la kathi ngiyasizakala ngoba ziningi iy'hloko esinazo, asizukuphinda into eyodwa, sizokhuluma nje kodwa kufike nalabo nawe la uzobusiseka khona. Hayi, siyabonga kakhulu. Uthi nje usuku kungcono u-salt and vinegar usezofaka kuma-fish and chips ngoba siyabona ukuthi angeke ilokhuzana, angeke izingene. Undlovukazi uthi I'm emotional. I am sorry, but sometimes we have to go through pain ukuthi silapheke, nokwazi ukuthi akuwena wedwa who's going through that. Ukuthi usubuziwe umbuzo wakhe, siyabonga guys. If usubuziwe umbuzo wakhe, it's nice ngempela ukuthi ungawuphindi. Kuthiwa ku-hot la namuhla, ku-hot impela. Uma uphupha ushawa umbani or umphezulu, amaphupha angithi sixoxa next week noma iyangena la le yokuphupha ushawa umbani noma umphezulu. Hayi, izongena, ngicela umgcine, sizomfaka kuleya Monday le ezayo ngoba le sobekhuluma ngokuthwala kuleya sizohlela, sizobatshela ukuthi uMonday wamaphupho uningi. Sizodinga isikhathi esanele ngoba amaphupho amanye made amanye mafishane. Maze kwayinkinga. Kuyenzeka kodwa ukuthi uphuphe mhlawumbe
ukhulele nendoda enemali kusuke kusayisilwane nalokho nkosi yami noma mhlawumbe suke sekuzovuleka iy'nhlanhla zakho nawe uy'tholele umuntu ozokupha imali. Singahambi siyolapha kanti sesixosha imali. Will Smith nje noma o-Patrice Motsepe abantu abanemali. Mina nizongithumela isilwane ngicela nithumele umuntu omuhle futhi o-rich. Angithumeli nje ihoho enganamali. uSibongile sithi molweni sibonge sisithenjiwe noDr Mnguni. Ngiyaqala ukubona lolu hlelo so ngiyafisa ukwazi ngendaba yedliso. Indaba yedliso sesike sayikhuluma if ungabheka kuma-video asedlulile, I think eyedliso kambe sayenza nawe noma sayenza nogogo uLangalibalele? Hayi wayesayenza nami. Yes, ikhona nje ukhona leyedliso and iyachaza yonke into, wonke umbuzo onawo ngedliso uzowuthola. So please do look for that show. Ikhona nje impela siyenzile, uyibheke ku-Facebook noma ku-YouTube channel wami. Ikhona nje impela iyachaza nje futhi kakhulu. uSydney Mabizela uthi ngicela ukubuza ukuthi ubona njani ukuthi ubudlelwane bakho buchithwa isilwane noma buchithwa ngabadala amadlozi, ikakhulu uma uphethwe ngogogo. When it comes, I think this is a very, very good question, because when it comes to indaba yokuthi angithi mungabe unabadala, ukuthi abadala vele abafuni ube nomuntu ozothandana naye. So ubona kanjani ukuthi lokhu okwabadala lokhu isilwane? Okwabadala kuyabonakala Nkosi yami, kodwa ukubonakala kwakho ngizokuchaza. Kubonakala ngokuthi uma unomuntu wakho othandana naye uvele aphelelwe imizwa lo okuyiyena onabantu abadala, aphelelwe imizwa angafuni lutho nje, noma ngabe uthi uyamdlalisa noma uthi uyamthinta, imizwa yakhe iyafa ngoba unabantu abadala. Bese kuzothi uma kuwukuthi ubudlelwane benu buchithwa abantu abadala ngokwedlozi, ekhaya kini ma ubaba wakho noma wakho bengashadile, usuyajika wena usuthola umuntu seniyashada, kanti kini kwakungashadiwe, ubudlelwane buyachithwa yilokho. Kuphinde kuzothi uma uzohamba uyodla amagobongo noma uthwase noma ube nemimoya, lo wakho uma engakukhunganga, ubudlelwane futhi buyonakala ngoba abantu abadala basuke befuna ukukhungwa ukuze bevume ukuthi ungene. Ngabanga ukuthi-ke bubonakala kanjalo ukuthi cha, abantu abadala la, hhayi ngoba kuyisilwane. uZamantuli Mdlele uthi sibatholaphi abantu abasizayo ngeqiniso, because impela izinyanga ziyayiqeda imali yabantu. Athi umuntu ukusizile kodwa ma uya kwabanye baphinde bathi unesilwane. uSePietermaritzburg uzama. Ngempela siyithola kanjani umuntu okuwukuthi uzokwazi ngempela ukusisiza ngoba ney'nyanga seyigcwele yonke indawo? Lena-ke ijulile ebuzwa njengamanje, ngoba angeke uthi kumuntu hamba enyangeni ethile ngoba uzosho. Njengamanje singabayalela manje ukuthi abaye enyangeni ethile, ahambe umuntu mhlawumbe angalitholi usizo bese ethi hayi ngayalelwa ohlelweni olalukanje ngangasizakala. Kanti lento yokulapha iyahambisana nedlozi lakho wena muntu, futhi iyahambisana nokuzwa umuntu ukuthi usize abantu abangaki. Ngeke kubantu abawu-20 kusizakala abantu abathathu uma uthi umuntu nawo, kodwa kubantu abawu-20 kufanele kusizakala abantu abawu-19 noma abawu-18, okuchaza ukuthi unawo umuthi wena. Kodwa into ephazamise lo ongasizakalanga iy'nkinga zakhe, hhayi bonke abantu bekhala ngento eyodwa ukuthi usibani hayi siyaya lapha singasizakala. Ubona ngani ukuthi abantu abasizakalanga? Ubona ngokungabuyi, umuntu ahambe nomphela angaphinde abuye.
ubona ukuthi abantu kuleya muzi bayangena kodwa babuyi yindaba eyenza ukuthi bayabudube bengabuyi lento ke efunakala uyibuke lapho na umuzi wenyangeni ukuthi abantu bayaphindalela kodwa noma umuntu ufika kanye ahambe angabe sabuyi ngoba usuke ngayitholanga kade ifuna inyanga zikhona ziyalapha. Number 2, nezingalaphi futhi zikhona okuchaza ukuthi wena kumele uhlele ukuthi uhamba kanjani. Siyacela ukusho lokuthi uhamba kanjani. Nami ngiyinyanga ngiyalapha kodwa ngeke ngisho abantu abeze kimi. Umuntu kuyena ukuthanda ukuthi hayi ake ngimbone ubaba uMnguni noma ake ngimbone ubaba ubani. Kuthande kuye umuntu ayikho inkinga. So ngasho ngithi ke ithemba lobunyanga lisekhona abantu mabebuka lezi inhlelo esizenzayo zokuchaza izinto ila kufuna khona bebone khona ukuthi oh masamba samba kanjani. Nokuhlola ngake ngakuchaza ukuthi mutshela umuntu oyedwa ukuthi unedlozi ugijima uyothwaza. Hamba abantu bebe bathathu mabebe bane bekhuluma into eyodwa bonke abangazani futhi musukumemezela ukuthi ngizawuthola kubani cha musukusho akube kwazi kwakho ukuthi uyaphi futhi umuntu kufika lapha enyangeni ukuthi njengoba ngizohlola kuthiwa nginesilwane ngizohlola uhlola ngoba usuyihlolelile kwawena ngene enyangeni uhlale phansi uthi unedu inyanga yona akusho abantu bayo ukuthi uhamba ngani. Number 2 ayingalokho ikubuza ukuthi uma wakho uzoyihlola phela lapha inyanga mayise kubuza uma wakho uphi akusho yona inyanga ukuthi wena mama noma wena uma wakho ukhona ukuphi mukrama usubuza ukuthi manje awungiyela uma wakho kodwa ngizohlola cha asikazi kanjani. Ingakho ngithi ke zikhona inyanga kodwa zikhona nangezizona inyanga eyidlala ngale mboni yethu ezidlala ngale ndima yethu yobunyanga zikhona abantu abaqaphele khona engeze ukukhala umuntu kusasethi ngaye enyangeni ngithathela imali ngaye enyangeni inyanga yadlala ngami ilokho engisho ngeke uzwe abantu bethi ngaye udokotela uzibani bani wadlala ngami cha ngeke kodwa basho kithi thina esingabakubo esilapha ngemithi yakubo ukuthi hayi inyanga yethu lidlale ngami kodwa ngeke uthole umuntu ecomplaina ngodokotela lapha kodwa kuthina bayacomplain okuchaza ukuthi kukhona la okusala khona kukhona lapho okusala khona ufuna ukuthi nathi senze ngendlela ukuthi umuntu umeze kithi adabule umuntu umeze kithi akhululeke. Ngeke ngatshela abenhlangano yami abelaphi ngabalungisi ukuthi yenzani njani ukuze abantu basithande njengalabo dokotela. So ke ilokho engingakusho nayi inamba ya Dr. Mnguni abayidingayo abanezinto abafisa ukuyikhuluma naye in private. Sengizothatha nje imibuzo embalwa bese siyavalelisa. Next week ziyasha siphethe ezokuthwala. Ulungile Claudia Cosified Nduna uthi ngicela ukubuza xa ulele nentombazane xa ubeka kube ngathi ungena nakuwe ngasemva kumane kusesisilwane nalokho. Umulele nentombazane kodwa uzwe engazuthi nawe khona okwenzayo ngemuva isilwane naleso. Hey kuhleka noma kufiwe bakwethu isilwane phela akithi lesi ke silala naye intombazane imingekho uma esephilele naye la ethi naye uyanama naso sifuna ukunama ngaso sikhathi ukuchaza ukuthi sizomphazamisa unenkinga enkulu lo muntu lo udinga ukuthi ayisukumele ngoba angeke ize akwazi ukuphila impilo enhle ngoba lesilwane sifuna ukulala naye noma enayo intombi yakhe naso sifuna ukulala naye simenze intombi naye ethi wenza umuntu intombi naye ufuna ukwenziwa intombi. Ilumbo elixakile nelibi ekudinga ukuthi lelashwe futhi linakekelwe ukuze aphile lo muntu ngoba unenkinga enkulu kakhulu. Hey kwaze kwanzima. So ke what advice can you give us about these things ukuthi mungabe ufele ngazi ukuthi hayi cha ngeke lento ngathi yenzeka kumina futhi yenze kanjalo. What steps should we take? Yini into efanele ngiyenze ngabe nguthenjiwe nje ngibona ukuthi hayi ngeke ukhona lehlofhlofu engihlale ngiyenza mengabe ngilele nomuntu engingamazi. Yini ongangi-advise ukuthi fanele ngisukume ngiyenze? Yeah, into kumele usukume uyenze ilento engeke ngayiqala ekuqaleni siqala isho yethu ukuthi kukhona ukuganiselwa into
ongesiyona futhi into eyihlukane kuphela. Ziningi izinto abantu abaganiselwe zona kumanje ezenzekalayo. Thola ukuthi okunye nokunye kuyenzeka kahle kodwa ikhona le yodwa engenzeki nje. Noma esethi uyahamba noma uthi yaphi ayenzeki. Okuchaza ukuthi-ke usuke lowo muntu lowo eganiselwe ngalento. Masithi-ke yini ongayenza? Ukwakha isehlukaniso salo moya nawe. Ukuthi lo moya uhambe ungaphinde ubheka emuva noma lo moya uhambe ungaphinde ukulandela. Iyona nje lo mele uyenze le ngoba lento ayingeni kumnandi. Akusiyona into yobumnandi lesikhuluma ngayo. Akuyona into umuntu mengathi unayo angajabula ngoba lento ikwakhela isigcwagcwa unyanywa abantu uboshwe uyongena ejele uhlale ejele ungenzanga lutho. Ithi yakubheka imanje vele ikunyanye. Imanje ngabe iyachaza ukuthi yini eyenzakalile ivele izinto ikunyanya emva kwalokho vele ikugwebe ungenzanga lutho kuze kutholakale ngesikhathi lo muntu wayengenzanga lutho kodwa inkinga sewagwetshwa. So ngiqonda ukuthi kumele usukume ngoba abanye iy'nkomo zalandwa abakhwenyana abalanda iy'nkomo bathi lo akabathola abantwana abanye badivuzile kumanje ilento esikhuluma ngayo okuchaza ukuthi uma uyibona iyaqala musa ukuhlala phansi ngoba uzongagana uzongashada uzobhekela lokho ukuthi uSibanani wayishade le ndoda yayimthanda wayishade lo nkosikazi wayemthanda kodwa asazi waphela kanjani kanti lento esikhuluma ngayo. Hey, sukuma umuntu omnyama ungahlali phansi ngoba nezitha zisukumile ayihleli phansi. Nazi iy'namba zababunguni abafuna ukumthinta privately ningayithatha la bese uSibongiseni uthi ngicela ukubuza ukuthi isikhathi sisithenjiwe zalolu hlelo zima kanjani because ngiyaqala ukulibona please ngifuna ukungaphuthelwa. It's every evening at 7 p.m. I have a live show and every Monday ngiba nobaba uMnguni. Next week sobe sikhuluma ngendaba yokuthwala and the following week sobe sikhuluma ngendaba yokuchaza amaphupho. So every Monday ngiba nobaba uMnguni la suke sichaza khona izinto zesintu. Sisuke sichaza nje so if nawe unama suggestions nama topic ocabanga ukuthi mhlambe isizwe singalapheka uma singawadiscussa please do send us a message and ni suggest but nje hayi usamnandi uthi ngihlekisa ngingakakhulumi inkosi yami kodwa ngingahlekisa kanjani sikhuluma ngento enje awesgodi inkomo ezingaka kodwa nkosi yami ungakuyilethe kithi nje nami kuzokikizwa khona insizweni ey'nkomo ey'ngaka kwaze kwamnandi ukuba wena mungayiletha nje lezo y'nkomo ekhaya nami ngeke ngikuncishe inkomo. Hawu Siyabonga kakhulu guys, tomorrow sizobe as always on Tuesday with umama Langalibalele kwakuLangalibalele and this week we have a packed show. It's gonna be very nice. I will be revealing abantu abazoba khona as we get closer but kusazoba mnandi kakhulu. Sengicela sivalelise ngoba ziseza ezinye izinto ezizoba nama-topic amade esizomthatha isikhathi eside ubaba uMnguni so asimdelele namhlanje ngoba umane wawenza aphenduleka wonke ama-questions ebesinawo aphendulekile ama-questions. We must just be careful guys, let us be careful and uma zikhona iy'nsolo asizame ukuyofuna usizo. Umuntu uyakwazi ukukufaka isilwane uphesheya. Hayi uyakwazi umazi igama lakho nje phelile ngoba lento iba umoya yikho kuthiwa umoya omubi umoya wesilwane uyakwazi ukufaka. Cabanga nje usuyoba umgijimi lophesheya. Ihlupheko mayisekubambile kuba njalo. Kwaze kwanzima. Sibo namhlanje ayikuhluphi network. Uthi lukobe ngiyilukile. I do my own braids. I did my own braids and I think I did a good job. Ayikho phela indawo engizoluka kuyona la ngisho lezi ezikhona ezikude ezenza inwele zabantu abamnyama. Not only are they ridiculously expensive but zivaliwe ke vele njengoba sikwi lockdown. So I did my own braids bese ngikhathele nami amagoda. Uthi nje usuku yena from now ngizolala nesibhamu under my pillow
Ngicela ungafaki kodwa uviniga nesawoti. Iviniga nesawoti, like you said, for chips, fish and chips, please. Otherwise, uzoba nenkinga. Thank you so much. Siyabonga kakhulu, Dr. Mnguni. We will see you same time, same place next week. As always, uNkulunkulu asibusisele wena, uhambe kahle konke.